أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذي أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane oqalekisiweyo noma ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yisho kwizigqila zami kusho Allah utshela isithunywa sakhe ukuthi akhulume nezidalwa zakhe noma izigqila zakhe athini. Yisho kwizigqila zami lezi esezingene kakhulu ekuzihlukumezeni ngezono, sesingene deep ekuzihlukumezeni ngani ngezono, sebephelelwe yithemba. Ayisekho into ayicabangayo ngaphandle kokuthini mina ngi-useless, mina yikho into yophinde ngilungele, mina umdali uyangizonda, mina abakithi bayangizonda. Uma ngabe usuku leso simo leso ngizokhuluma nawe namhlanje. Allah says in the Quran, ungalinge ulilahle ithemba emseni wakhe. La taqnud min rahmatillah, ungalinge ulilahle ithemba emseni wakhe noma ngabe lokho kwenzile kungakanani. Allah uthini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ngempela ngesiminya Allah uxolela zonke izono. Ngempela uyena umthetheleli wezono futhi nguyena onomusa. Ithemba lelo Allah asinikeza lona namhlanje. Ma-Afrika mahle, thanda ukuthi nginibingelele futhi onke ngobuningi benu ezwenikazi lase-Afrika. Ngithi ngalesi sibingelelo lesi zonke inkinga zakho, wonke amathemba akho ayabuya manje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lena indlela yokubingelela. Allah athi mangabe eqeda ukudala umkhulu, umuntu wokuqala emhlabeni uAdam ukuthula kube naye, wamfundisa le ndlela leyo yokubingelela. Wathi bonke abantwana bakho bayobingelelana kanjalo. Bayobe bethini? Ukuthula makube kini nonke. Indlela abayobingelelana kanjalo. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nomusa ka Allah nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu. Indlela umdali umvelinqangi umdala weinsuku ayifundisa umkhulu Adam ukuthi zonke izingane zakhe zizobingelelana kanje. Ingakho ke njalo mangibingelela ngithini? Assalamu alaikum, ukuthula kube kini. Ngithe namhlanje ngikhuluma ngomuntu oselahle ithemba. Kungenzeka ula ukhona abazali bakho awubazi, awuzazi ukuthi ungumtshingo ubethwa ubani. Kungenzeka usutholile ukuthi wena walahlwa esitamkhokhweni. Kungenzeka usutholile ukuthi wena wadotshwa esigangeni abakwa-pick it up. Kungenzeka usutholile ukuthi wena umama wakho wangitshontsha esibhedlela. Kungenzeka usutholile ukuthi wena watholakala e-bus station noma
estation sezitimela noma e-airport noma emfuleni noma ngabe kuphi la usutholile ukuthi wawulahlwe khona. Kungenzeka usutholile ukuthi wena awuyena owalapho ukhulele khona noma lapho ukhulela khona. Kungenzeka emsebenzini la usebenza khona uyagxekwa, uyahletshwa, ukhulunywa kabi, kuphuzwa amatiye ngawe kubelungu. Kungenzeka induna yakho ekuphethe emsebenzini noma imanager noma isupervisor iyakuhlukumeza kangangokuthi usufinyelele esiphethweni sokuthi kungcono uyeke umsebenzi noma uthathe impilo yakho. Kungenzeka la ukhulela khona uyahlukunyezwa ngoba wena ungenabo abazali, ungenaye umuntu ozokukhulumela. Kungenzeka la ukhona ungumfelokazi uyahlukumezeka, uhlukunyezwa umndeni wakho, uhlukunyezwa abasemzini, uhlukunyezwa umphakathi. Kungenzeka umntwana esikolweni you are being bullied, uyahlukunyezwa. Kungenzeka la ukhona wanukubezwa noma usanukubezwa kodwa uyasaba ukukhuluma kangangokuthi usucabanga ukuthatha impilo yakho. Kungenzeka enhlanganweni la ukhonza khona noma enkonzweni la ukhonzwa khona uyahletshwa kuhlelu ngegama lakho. Usudlule ngisho udla ophoyizini abaningi, oshave abaningi bezama ukukususa emhlabeni. Usucabanga ukuthi wena ubenzele izinto lula uthathe impilo yakho. Kungenzeka emphakathini lapho uphila khona uyanukwa, kuthiwa ungumthakathi, kuthiwa uyimenemene, kuthiwa umxabanisi. Kungenzeka esociety la nihlangana khona usuzwile ukuthi imali yesociety isidliwe. Wena uvelelwe isifo abangakungcwabela, wena bakubekela izizathu ezahlukene ongazwisisi kodwa wena kudala nawe uyikhipha imali. Uma ngabe sekufika ukuthi wena ungcwatshelwe usubikelwa imbiba, ubikelwa ibuzi. Kungenzeka ubaba uganiwe kodwa umama isidakwa, wenza yonke into ephuma endleleni ukubukisa ngomphakathi. Kungenzeka ungumama kodwa unobaba owenza yonke into ephuma endleleni ukubukisa ngomphakathi. Kungenzeka waphuma ekhaya ngoba wena ukhuliswa abantu abangakuzali, bagcina sebekutshela, bagcina futhi sebekubheca ngobende inyama ungayidlanga. Wabaleka waya ekhaya, usuhlala emgwaqeni ngenxa yesimo sasekhaya ongakhoni ukusimela. Kungenzeka wena uyintandane kodwa usutholile ukuthi abazali bakho besaphila emhlabeni kunomcebo omningi abakushiyela wona, kodwa u-anti noma umamkhulu noma umamncane noma umalumekazi behlangene nomalume nayingane zabo sebewudlile wonke umcebo wakini, bawudobhadobha, mabeqeda bakukhahlelela ngaphandle. Ngako usubona ukuthi ayikho enye isolution ukuthi wena uloku lapho kulowo mgwaqo loyo noma kulelo pipe lelo usucabanga ukuthatha impilo yakho. Kungenzeka endaweni obukade uphila kuyo, okhulele kuyo, usudingisiwe kuleyo ndawo leyo, uxoshiwe ngenxa yokuthi uyanukwa ngobuthakathi ozazi wena ukuthi awuyena umthakathi. Manje lapho ukhona nalapho ukhona abantu bakuleyo ndawo leyo uyahlukumezeka. Ingakho ke usufike egcineni sokuthi wena uthathe impilo yakho. Ngingabala ngingaqedi ma-Afrika amahle yonke inhlobo yobuhlungu obhekene nabo. Khumbula ungikhona umdali wezulu nomhlaba akasifihlelanga. Usitshelile ukuthi njengoba sifika la kulomhlaba uzosivivinya ngayo yonke into. Usho ukuthini mayithi uzosivivinya ngayo yonke into? Ayikho into ongeke uvivinywe ngayo.
Uyovivinywa ngomntanakho omzele wamletha emhlabeni uyophenduka abe yiphara. Uyovivinywa ngomntanakho owamletha emhlabeni uyophenduka adayise ngomzimba. Kungenzeka nawe wena odayisa ngomzimba udayisa ngomzimba nje awuzenzi ingoba usutholile ukuthi abazali bakho bashona bakushiya emhlabeni, nala ukhona obotuthembele khona uyahlukumezeka, ingakho usuphumile usuhlala edolobheni usudayisa ngomzimba. Kungenzeka wena wasuka ekhaya umuntu obone i-advert ephepheni ukuthi kuyaqhashwa endaweni ethize. Uma ufika kuleyo ndawo leyo kanti uzoqhashwa abantu abangenanembeza abafuna ukudlala ngawe, abafuna ukukudayisisa ngomzimba. Kungenzeka ukwelukude izwe kodwa wafika lapho ngoba uthenjiswa umsebenzi, kodwa kulelo zwe lelo usudayisiswa ama-drugs, usuya-operate ugunyiswa ama-drugs, wenziwa zonke lezi zinto lezi. Ngikhuluma nawe-ke lelo zwe lelo lapho ukhona, kuleyo ndawo leyo lapho ukhona, nabo bonke ubuhlungu bakho ohlangabezane nabo. Isiqubulo sami kuwe sanamhlanje sithini? Akukapheli ngawe. It's not over until God says it's over. Ungalilahli ithemba emseni kaMvelinqangi. Yena ungumthetheleli wazo zonke izono noma ngabe ziningi kangakanani. Uthi-ke umvela kuqala, umdala wey'nsuku, uma uzoza kimi nazo zonke izono ongazicabanga ezikhona emhlabeni, kodwa wena bese uyazehlisa uza kimi mina njengomenzi wakho. Uthi mdali wami, uthi menzi wami, ngizenzile zonke uyazazi ngeke ngayibala, kodwa wena uyazazi. Esengiyikhohliwe wena uyazazi, nengingakayikhohlwa wena uyazazi, kodwa ke manje sengiyazehlisa manje ngizinikela kuwe. Ngithi thatha konke, ngikunika yonke into yami. Thatha impilo yami-ke manje uyibeke ezandleni zakho, kube uwe manje oyibusayo, ungitshele ukuthi ufuna ukuthi ngikukhonze kanjani. Uthi ngikhona mina, innahu huwal ghafurur rahim. Ngempela yena uAllah ungumthetheleli wazo zonke izono futhi unomusa wakhe ongenamkhawulo. Ngikhuluma nawe-ke wena-ke onalezo inkinga lezo esengizibalile nalezi engingazibalanga. Ngithi akukapheli ngawe. Akukapheli ngawe mntana sekhaya. Kungenzeka usutholile ukuthi uhleli nomama kodwa umama uyakufebela ngaphandle noma uyakuchithela. Kungenzeka usutholile ukuthi wena uhleli nobaba okade umthembile kodwa ubaba uyakuchithela usekuhlanganise nabanye abantu. Ungazi ukuthi akushadwa ngani kulotshole, umuntu aziwe ukuthi uthathe isithembu, hayi isithembu esingekho emthethweni kodwa umuntu athathe isithembu esisemthethweni. Kungenzeka-ke usukuthole konke lokho esengikubalile nokunye engingakakubali. Ngakho-ke wena usufike ekunqumeni noma esiphethweni sokuthi wena uthathe impilo yakho. Akukapheli ngawe. It's not over until God says it's over. Wonke umuntu ufuna ukuphila kamnandi. Wonke umuntu ufuna ukuphila kamnandi. Inkinga yawo wonke umuntu njengoba efuna ukuphila kamnandi, kodwa umuntu usuke bese efuna ukuphila kamnandi ngezinto ezirong ezingeke zimphilise kamnandi. Ngakho-ke abantu ekugcineni-ke imphumela yalezo zinto lezo noma yalelo gxathu lelo aselithathile igcina isiwukhala nokugedla kwamazinyo, igcina isenzani manje, isimzwisa ubuhlungu obudlula lesikhathi lesi esafuna le happiness. Agcine esezwa ubuhlungu kakhulu. Agcine-ke umuntu eseyinikela kuyidakamizwa, omunye umuntu eseyinikela kumculo eseyitshela ukuthi umculo iwona ozomduduza.
Abanye abantu bacabanga ukuthi injabulo itholakala ekubeni uyinikele ocansini ube isigqila socansi. Abanye abantu bacabanga ukuthi ukuba isoka lamanyala alale namantombazana amaningi noma alale namadoda amaningi lokho kuzoyisolva inkinga yakhe noma kuzoba isixazululo empilweni yakhe. Kanti akaziboni lo muntu ukuthi usezinikela entweni ngempela esizomhlukumeza noma esizomcindezela kokugcina. Abanye abantu bacabanga ukuthi injabulo isekuthenini ube nemali eningi noma ube nayo yonke into oyidingayo, ugcwalise ikhaya, uhambe ngezimoto zohlobo oluphezulu, uhlale ezindlini ezimabayibayi. Abanye bacabanga ukuthi injabulo itholakala kuyo yonke inhlobo yesport ongayicabanga. Abanye bacabanga ukuthi injabulo itholakala othandweni noma kothandiweyo wakho. Abanye bacabanga ukuthi injabulo itholakala ekubeni nezingane eziningi noma ekubeni nengane. Bantu bacabanga ngeindlela eziningi. Abanye bacabanga ukuthi injabulo izotholakala mangabe uzoba usomabhizinisi oqavile noma owusaziwayo emphakathini. Abanye bacabanga ekuthenini injabulo itholakala ngokuthi wena ube umhlonishwa, uhlonishwe abantu, utuswe yibo bonke abantu, ube negalelo elikhulu emphakathini. Abantu bacabanga ngeindlela eziningi. Kodwa Allah umvela kuqala uthini kuQuran? Uthi waman a'rada an dhikrillahi fa inna lahum ma'ishatan dhanka. Loyo muntu loyo injabulo yakhe engancikene nokukhumbula umenzi wakhe noma nokwazana nomenzi wakhe noma nokuba nobudlelwano nomenzi wakhe, lo mhlaba lo uzomenza abe umhambuma. Loyo muntu loyo impilo yakhe, ukuphila kwakhe okungancikene nokukhumbula umenzi wakhe ngayo yonke inhliziyo yakhe, ngayo yonke ingqondo yakhe, ngayo yonke impilo yakhe. Loyo muntu loyo umvela kuqala umdala weinsuku uthi khohlwa. Umhlaba uzokuphendukela ube yithusi, uphenduke ube umhambuma, uzulazule njengenyamazane izula ehlathini. Ukwayibona imvu mangabe sekuloko zithuku la ekhanda, ihamba ihloma nje kuyo yonke indawo la ehlathini. Uthi umdali ngizokwenza ukuthi uphile leyo mpilo leyo uma wena uhambela kude nami, mina menzi wakho. Yimina engikwenzile, yimina engilethe lezo ivivinyo lezo empilweni yakho. Kungani ke wena uyofuna isixazululo eindaweni ezirong? Yimina engenze yonke lento le empilweni yakho, yimina engikuvivinyile, yimina engikubeke kulomhlaba. Ngathi mawufika la kulomhlaba ngizokuvivinya ngayo yonke into. Manje wena mawusuvivinyeka, kungani ungezi kimi? Ubuye uze kimi uthi mdali wami, usungivivinyile sengizwile, ngicela ungizwele. Ngicela ungivula amehlo, ngicela ungivula indlebe. Ngicela ungibonise indlela. Ukuze emhlabeni ngani zakwethu uphile kahle, uphile kamnandi. Nale ivivinyo lezi ungayiboni njengeyivivinyo, zishintshe kuwe, ziphenduke zibonakale ziyisibusiso. Uthi umdala ungalilahli ithemba. Buya uze kimi, mina ngizokutshela ukuthi wena kumele uphile kanjani. Umdala uyasithanda. Umdali ngendlela esithanda ngakhona
ayikho into asifihlele yona. Uyasitshela uthi ukuthi ngikubonisa ukuthi ngiyakuthanda, ngikuthumelela izimpawu ozozibona phambi kwamehlo akho. Ungatshelwe umuntu, awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nanti ilanga, awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nasi isibhakabhaka. Siwuphahla kodwa sinayinsika. Awudingi ukutshelwa umuntu, uyasibona nawe usibhekile. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nayi inyanga. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nazi izinkanyezi. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nayi umhlaba ophila kuwo. Wendlalekile ukuthi wena ukhona ukuhamba kahle. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nayi imigwaqo phambi kwakho uyibhekile. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nazi izintaba phambi kwakho uzibhekile. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nayi imvula ina phambi kwakho uyayibona. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nayi imifula phambi kwakho uyibhekile. Ngani zakwethu, awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nazi izihlahla, nampu utshani, nayi inhlabathi, nanka amatshe. Awudingi ukutshelwa umuntu ingane zakwethu. Uthi umdali ngizokulethela ama-signs. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nazi izimpawu ezingabantwana bakho, nazi izimpawu ezingumkakho, noma ezingamakhosikazi akho kulaba-ke ababe nenhlanhla ukuthi bathathe isithembu. Awudingi ukutshelwa umuntu. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nalo uphahlo ngaphansi kwalo. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi nalo ngaphakathi-ke manje la ophahleni kunani, ifenisha yonke ela ngaphakathi. Awudingi ukutshelwa umuntu ingane zakwethu, nazi izihlobo zakho, nasi isibhedlela owazalelwa kuso. Hayi bafowethu, zonke le zimpawu lezi uzothi awuyiboni. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unamehlo nanka amabili, unekhala nali lilodwa kodwa linezimbobo ezimbili njengelomunye. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unamadevu. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unentshebe incane, inkulu, yinde. Awudingi ukutshelwa umuntu. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi sonke sinobuso kodwa asifani. Yingani umusa kaMdali ukuthi sikhona ukuthi sibonane, ukuthi lo usibani lo usibonana. Imagine bafowethu kube sonke emhlabeni besifana, bekuzomela sifane nezimoto. Sibe nezinamba, sibhalwe izinamba la. Umuntu nomuntu umbone ngenamba ukuthi oh lo usibani. Yonke lento le. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unezindlebe zimbili. Akudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unezinwele. Akudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unezandla. Akudingi ukutshelwa umuntu ukuthi unomlomo, unamazinyo, noma ngaba saphelele noma ngaba sayashoda kodwa nanga khona uyawabona. Awudingi ukutshelwa umuntu ingane zakwethu. Uthi umdali ngizokulethela izimpawu, ngizokubonisa izimpawu. Nazi inyoni phambi kwakho, ziyandiza phambi kwakho, indize emoyeni, zibhalanse ubani ukuthi zikhona ukundiza kulo moya. Nazi izimoto phambi kwakho, nazi indiza mshini phambi kwakho, nayi imikhumbi phambi kwakho, nantu ulwandle phambi kwakho. Ngingabala ngingaqedi ingane zakwethu. Umdali uthi ngizokulethela ama-sign. Sengikulethele-ke wonke-ke lama-sign la. Mangibona futhi ukuthi wena awubonisisi lama-sign kuwe awasho lutho, ngizobe sengithumela isithunywa ukuthi hamba-ke manje uye kubo uyobabonisa ukuthi kulama-signs la esengibabonise wona ikuphi abangakuphika kuwo wonke lama-signs. Fabi eyi ala rabbikumati kathiban. Kuwo wonke lama favors uAllah sekutshele ngawo, sekubonise wona, ikuphi lokho ongakuphika? Indebe zakho zomlomo awuziboni. Abazukulu bakho, abantwana bakho phila nabo la endlini, omakhelwane, abafweni, odadewenu, abazali bakho, omkhulu bakho, ogogo bakho, okhokho bakho, noma bengasekho, amathuna awuwaboni yini ukuthi ngelinye ilanga nami ngizohamba njengabo? Nelilanga nami ngizongena phansi kwenhlabathi. Yonke le nto uyiboni. Uthi umdali mase ngibona ukuthi yonke le nto ayisho lutho kuwe, ngizothumela isithunywa esizoza kuwe, sifike sizokuxwayisa. Wena okubonayo sifike sizokunika indaba ezimnandi. Wena ongakuboni sifike sizokuxwayisa ukuthi vula amehlo phela, uvula indlebe, ubone ukuthi nazi izinto umdali wakho akubonisa ngazo ukuthi yena ukhona. Awudingi ukutshelwa umuntu ukuthi uyaphefumula. Uyaphefumula day in and day out non-stop. Uke wazibuza ukuthi ubani ocontrola lo machine lo owenza ukuthi uphefumule non-stop? Yisign. Uthi umdali ngizobe sengikuthumelela umuntu ke. Okay?
Uma ngabe naye lowo muntu loyo esefikile kuwe ekutshela ekubonisa ubona kodwa ungafuni ukubona uzenza ngathi awuboni uzwa kodwa uzenza ngathi awuzwa hayi ingane zakwethu uthi umdala enzeni ke manje uthi umdala sengingena ke manje ku stage 2 u stage 2 yini ke manje u stage 2 izivivinyo ke manje umdala uyakuvivinya ke ngale zinto lezi manje ade eloke ekubonisa zona ngama signs usesebenzisa zona ke manje ukukuvivinya ukuthi ubone ukuthi ngempela umdala ukufuna ukuthi ube seduze naye uyaqala ke manje umdala uyakuvivinya uthi umdala ngizokuvivinya ngokwesaba ukuvivinya ngayo yonke into ukuvivinya ngokwesaba ukuvivinya ngokudla kophela ukudla endlini ulahlekelwe imali uhamba uyosebenza imali iphelele ezandleni ngiyakuvivinya ngifuna ukubona ukuthi uzokwenzani uthi uyafika endlini kuphela kwaphela ngisho ama-apula athi uthembele kuwo ngisho ama-banana or ama-grapes athi uthembele kuwo uthi usabheke lowo ngikuvivinye ngempilo yakho ngikuvivinye ngempilo yabathandiweyo bakho ulahlekelwe izihlobo zakho ulahlekelwe abantwana bakho ulahlekelwe omakhelwane ulahlekelwe abangani konke lokhu ngikwenza ngothando ngiyakuvivinya ngifuna ukukusondeza ngithi buya ungalahli umusa ungalahli ithemba emseni wami buye uze kimi imini umenzi wakho yimini engudalile uhluleke nalapho uthi ngiqale ke manje ngingene manje kugiya lesithathu sengikwenzisa manje izinto ngenkani ke manje angithi kuleyo ubusisene choice sengikwenzisa manje izinto ngenkani ke manje yabona mawugula kuyimasi ukuthi uhambe ekudokotela awuna choice uyagula lapho umdala ukwenza izinto ngenkani ke manje angithi lezi choice wena uyifuni uyagula ke manje semasi ke manje ukuthi ekudokotela ufike lapha kudokotela isemasi ukuthi ukhiphe imali ubhadale ngoba kumele ubhadale mawufika lapha kudokotela bakuvulela ifile ungene lapha kudokotela isemasi ukuthi udoctor market uphethwe yini ungathula uphendule it's a must ukuthi uphendule nikhulumisane ke nodokotela akuxilonga lokho akuxilonga kona akunikeze leyo mithi leyo akunikeza yona it's a must ukuthi mawufike ekhaya ufike uyiphuze and it's a must ukuthi udoctor mayithe uyiphuze ungakadli angeke uyiphuze usudlile it's a must is a must ukuthi ukhiphe imali unikeze umntwana care ngaye esikolweni is a must ukuthi ukhiphe imali ithenga ukudla la endlini it's a must yonke into Allah ukwenza yona manje ngenkani Allah ukubonisa ukuthini uyakuthanda ungahambeli kude naye kukhuluma umuntu emndenini it's a must ukuthi uhambe lo muntu lo uyomvakashela esibhedlela noma ekhaya la agulela khona uyombona it's a must ukuthi ukhiphe imali uyithumele ekhaya ukuthi bakhona ukumthengela ukudla adle lo muntu loyo it's a must ngoba umuntu womndeni wakho it's a must manje ukuthi umakhelwane angalale engadlanga wena unakho konke walla uthi mawungakwenzi lokho awulona ikholwa it's a must yonke into manje uyenza it's a must it's a must ukuthi mawufuna ukuba nelicense uqale kuqala uyobhala iLearners it's a must it's a must ukuthi mawuqeda ukuthatha leyo Learners leyo ungene eklasini ufunde imithetho yemigwaqo nezimpawu zomgwaqo nama driving lessons ukuthi kushayelwa kanjani it's a must ukuthi ube ne-instructor ube nomuntu ozokufundisa angeke ukuthi hayi mina ngihlalela lapha mina ngizosifundela imoto yonke into it's a must and it's a must ukuthi mangabe uyothatha i-license ukhiphe imali yokushunqula ngoba mawungashunqulanga ngeke bakunike i-license ulokhu uphasile bazokufailisa ngoba bafuna le mali le yokushunqula ukuthi bakuphasise it's a must and there is a must ukuthi uye driving school uyofunda ukudriver noma uthole umuntu ozokufundisa ukudriver it's a must ukuthi uye license department mangabe usuyothatha lokuzana ke manje usuyiphothula ke manje kokugcina ke manje kumele utestwe is a must ukuthi ube ne-instructor ozohlala nawe emotweni akubone ukuthi ngempela usumshayeli na yonke into manje it's a must
kumele ukuthi uyenze leyo nto leyo. It's a must ukuthi mawuthalela ulele kamnandi uvuke uyothandaza. It's a must. It's a must ukuthi mangabe uyosebenza usebenze kanzima uhole. It's a must ukuthi wembulela umpofu. It's a must ukuthi makufika isikhathi sokuzila uAllah ethi yekela lokudla lokho ungasakudli. It's a must ukuthi ukuyeke ukubheke ungasakudli lokho kudla lokho. It's a must ukuthi ubheke umngakho omuhle omthandayo umbheke imini yonke umthanda umhalele umkhanukele ushadile naye. It's a must uAllah mayethi ungamthinti manje she's haram for you. Indoda yakho manje ungasayi kuyo naye empedeni is haram for you until ilanga lishona. It's a must. Yonke lento Allah uthi ngiyenzelani la'allakum tattaqun ukuthi wena usondelane nami, wena wazane nami, wena ube nobudlelwano nami. uAllah uthi mawuhluleke kukho konke lokho esengikubalile sengiyakiyekela ke manje ngithi vuleleka ke manje wenze okwentando yakho ngoba mina ngumenzi wakho mangikubonisa wena awufuni ukukubona. Vuleleka ke manje wenze okwentando yakho. Mawufuna ukuyinikela kuma drugs kulungile inikele. Mawubona ukuthi ukuyinikela emculweni kummusic izilungile zinikele. Yonke le wena ufuna ukuyenza. Mawufuna ukuba umdlwembe ubaleke ekhaya uyolala emgwaqeni mawufuna ukuphuma ekhaya uyodayisa ngomzimba yenza lokhu wena okubona ukuthi ku right for wena. Sengiyakuvulela ke manje umhlaba nanku uthatho wakho. Kodwa elokugcina uAllah kushiya ngalo uthini qul mata'u dunya qalil. Batshele sithunywa sami ukuthi injabulo yakulomhlaba lona eyesikhashana. Nanti igama uAllah akushiya ngalo esekuzamile wena awangazameka. Yonke into oyenzayo uzenzela wena. Wenza kahle imphumela izoba mihle, wenza kabi imphumela izoba mihle, kodwa ekugcineni konke okwenzayo uzenzela wena. Yingakho uAllah ethini ungalilahli ithemba emseni wami. Usuzenzile zonke lezi zinto lezi esezibalwe la, musa ukuzibulala. Ungalilahli ithemba emseni wami. Kungenzeka inhlangano oyiphethe uwena ushemen uyagxekwa ubizwa ngazo zonke izinto, musa ukuzibulala. Kungenzeka wena usulilahlile ithemba wena ukuthi ayisekho mina into engiyiphilelayo. Sengisele nje ngiyigqobonge nje kuphela, umphefumulo nje kuphela ohlangene nomzimba. Mina angisenana ayisekho into yophinda ngilungele. Ungalilahli ithemba. Buya uze kumenzi wakho umtshele umethulele zonke inkinga zakho. Utshele yena ngoba uyena ukuvivinya ngale inkinga. Utshele yena futhi ukuthi usungivivinyileke manje. Ngicela ukuthi ungamukele, ngiyavuma ke manje ukuthi usungivivinyile. Uthi umprofeti akekho umuntu ophila kamnandi njengomuntu okholwayo sallallahu alayhi wasallam, ukuthula makube naye. Akekho umuntu ophila kamnandi njengomuntu oyikholwa, okholwa kumdali wakhe, owazana nomenzi wakhe, onobudlelwano nomenzi wakhe ngokweqiniso, omkhonzayo yena yedwa. Uma ngabe umenzi wakhe emvivinya uyabekezela athini alhamdulillahi ala kulli hal. Ngiyamdumisa umdali wami, indumiso yonke ifanele yena kuzo zonke izimo angibeka kuzo. Wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Kodwa ngicela uAllah angivikele kuzo zonke izimo zomlilo wesikhoko. Awusuka madoda. Ikholwa ke lelo. Kuhle kuye. Kodwa yena uyahlukumezeka, kodwa yena uthini? Uthi ngizobekezela. Kuhle. Kukho konke okwenzakalayo ngiyazi ukuthi